Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje ucoach weKaizer Chiefs ake ngithi ke uco-coach weKaizer Chiefs kade ke ekhipha ama stats regarding indlela iKaizer Chiefs edlala kahle ngakhona kule season lesi kuyona. Into ke le esingajwayele ukuyibona lento le yenzeke ku press conference. Yebo, bembuza embuzo wathi nje imani kancane kunema stats enginiphathele wona. Njengoba nje nithi iKaizer Chiefs ayidlali kahle, awukubheke ucomparisha iKaizer Chiefs yamanje, mase ucomparisha neKaizer Chiefs ya 2 seasons ago or iKaizer Chiefs ya last season. iKaizer Chiefs yakule season since bethathe over yona yenza kahle. Yabo, since nje bethathe over yona yenza kahle. Ngokwakhe if iKaizer Chiefs uma ingase ifinishe ku number 3 kunga right. Lokhu nje kwenzeka after beluze against Richards Bay, kwenzeka after beluze against Orlando Pirates. Inkinga eziningi zaqala nje kule game Orlando Pirates bedliwe Orlando Pirates. Coach beKaizer Chiefs bane pressure eningi yokuthi bawugcine umsebenzi wabo. Remember ke their following game they are going to play against Durban City. Their game against Durban City kushube kakhulu. Umsebenzi wabo kumele bawulwele kuleya game because once badliwa bahambile. Mina ngokwami ngiyaqala ukuyibona into ekanje. And coach angibablame bafethu. Abangibablame labo coach bane pressure eningi kakhulu right now. They have to deliver ama point. But ke iPirates inesihluku kakhulu because izinto bezingekho that bad. Yabo, izinto bezingekho that bad. Once you lose a game against the Orlando Pirates in a Soweto derby in that manner, izinto azikhambeli kahle as a coach because kuvele kumbuleke izinto eziningi. Yabo, kuvele ngibuleke like izinto beyicashile ebesingayirealize as mhlamba ama fans are outside. Yabo, mase ngibuleka into eziningi mase bekhipha ama files akanje. Izinto ongamele usikhombise as ipublic. Yabo, akumele siyibone lezi zinto lezi. Coach enza umsebenzi wakho. Yabo, izinto ezikanje zenza ucoach abukeke desperate. Same as ucoach uMamelodi Sundowns. Uya complain manje regarding ama fixtures akho na ku Betway Premiership. But akwenze umsebenzi akumele awenze yena ukuyocoacha laphana. Ukuyocoacha because ama games abekiwe, ama games iMamelodi Sundowns ekumele iwadlale because basakhona ku Champions League and badlala futhi Betway Premiership. Orlando Pirates kubi khona ngabe nayo iyawadlala lama games, same games as iMamelodi Sundowns. Yabo, coach abaningi manje baya complain uAbdeslam Wadu kunento ayenzile. Abdeslam Wadu unesihluku kakhulu. Abdeslam Wadu lwa coach lwa azibamenzani. Yabona Abdeslam